Yakhuleka ekhaya. Madoda amakhulu. Hayi Mageba. Kuyezwakala madoda. Kepha ubaba akafuni nokunibona la madoda. Ngaphandle manizokhipha imvula amasango madoda bese niyangena ngaphakathi ekhaya. Yiwo Mageba. Ah. Athi nakhu-ke sikuphethe wemageba la. Isithulu sikandaba nakhu kuncane. Ee Morena, o teng hona kae Morena? Ha re tsamaye ntate. Nako ya tsamaya ntate, letsatsi. Eya Morena ka re. A re Morena. Batho ba tla re tshwara ba re bolaye ntate. Ha tsamaye ntate. All right. Hayibo, Ngeja. Wenze njani? Ngibuhlungu, ngibuhlungu ngalento eyenzekile. Wenze njani? Uyasibona isiganga sithule kanjani? Uyasibona isiganga sithule kanjani? Ziphi inkomo? Ithathelwe abafana babesuthu le. Babulala lo mfana lo wangakithi ubhoji. Kuyini lokho wena? Njengoba ngikutshela mfo wakithi. Ngibuhlungu nje bhuti. Uphi ubhoji wena? Ufile, usele lena mfo wakithi. Ufele khona le endaweni yesigameko. Hlanganisa izinsizwa sihambeni njengamanje. Asekhona mfo wakithi. Sukuma. Zinsizwa. Nduna. Zinsizwa konakele. Imfuyo yomkhulu ayibona. Lemkhancala yabesuthi ishaqe yonke. Ene. Kahle nje, ngicela uthini ngempela? Wecija mfowethu. Awukubachazela ubalandise. Njengoba seyishilo induna wey'nsizwa, lezi zinja zabesuthu zishaqe yonke imfuyo kababamkhulu. Zaphinde zandisela omunye wethu kwelamathongo. Ubani loyo? Ubhoji. Njengoba ngisho nje bro wami. Ngicela uthini ngempela? Lo ubhoji asekho emhlabeni. Shuya nje ngilungu. Wathi sengishilo-ke insizwa. Konakele. Asikwazi uvele sihlala phansi nje sithi deke. Ekubeni imfuyo yomkhulu igcwele amathafa. Letha. Nduna. Ibutho lelizothola phambili. Samthola. Siphume siyobheka ekhaya siyomdinga omunye. Zinsizwa. Siyanikhona. Akubonakale endaweni yesigameko waphelele Afika le ngangini zusha awuzange ubonakale esigcawini. Sana Tanzania, Sanse sana Tanzania, Sanse sana Tanzania, Tanzania, Waphathizwe. Tanzania, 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 oh, Zanzibar. Bhuti. Bhuti. Sokulanda manje. Ngithi asamse ekhaya. Ungasali. Uma ukuba ubusunabangani bashike. Thina solanda wena nebutho. Ngifuna ukuthi ube idlozi elihle le. Uzivikele siyibutho lakho. Ngithi lala uphumule manje mfowethu. Sobonana kwelizayo. Ungangeni ke nezikhala nezikhali kwelamathongo. Yithi esizokulwela izimpi zakho manje. Lala uphumule mfowethu. Sofisa. Yazi namanje angikholwa ukuthi ngampela ngampela ubhojozi uselifluthe uselifulathele leli lamakati ahlabayo. Hayi wena kunjalo. Abesuthu labo impela bazoyikhotha into leyo. Kodwa ngampela ngampela wenduna ucija uthi ube kuphi kwenzeka yonke lento. Hey. Ngampela ngampela ubhoji lo. Hey. Akwazi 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 baba. Bojozi. Nanekhehla. Salusulufulathela leli limahla abakadayo. Sizwe yakithi. Ngabe usaqalaza ngisho emuva. Ubheke kokhokho khona. Uthi noma usubuya ubuyiswe isidalo esihle phakathi kwekhaya lakwenu. Ube isidalo esihle naphakathi ebutheni iy'nsizwa zakini ubuphila nazo. Konke salusukushiya mfowethu. Yeah. Bhojozi. Mntakamkhulu. Engafanele ngabe uhambe ngale ndlela ohambe ngayo mfowethu. Wena bengikuthatha njengegazi lami. Kepha mfowethu njengoba sewulifulathele leli. Ngicela ungabe usabheka emuva mntamkhulu. Ngiyakucela. Ngiyakuthembisa futhi ukuthi lezi mbongolo zabeSuthu zowukhomba unotshwala. Hey, lungile mntamkhulu. Zinsizwa. Thatheni nawo umzimba womfowethu. Niwuphikelelise emakhaya. Bese nibuya nabakwabo. Bezolanda umoya wabo, umoya wakhe la. Nihambe naye ngesizotha. Nina noyikhali nochitha. Nombeje. Sohamba siyoqalaza lezinja zabeSuthu eyimoshe umfowethu. Asambeni zinsizwa. Le mkhancala le yabeSuthu ibheke ngaphi? Babaleka bashona ngapha. Phezu kwawo. Ey. Manje ndoda wena usale kanjani kwiloli leli ebelihamba nenkomo? Ai ke setse hobaneneng ke ba emetse hore ba kgutle. Di ngata dikgomo mona tse re tlo tla re di utswa. Hayi. Ngiyakuzwa ndoda kodwa ukhuluma iqiniso nje senizofake manje. Uma amaZulu lawo engathola nje ukuthi kwenzeka lento la. Hey ngizoyikhotha impi ngeyomile. Angisayiphathi-ke yami uma bengathola nje ukuthi ngibambisene nani kuyo yonke lento eyenzeka la. Bayawungenza isilo sengubo. Basho! Sekhulumi uJehova uMozisi naku-Aroni emva kwendlu ekwenkulu yokufakwa mazibulo khulumani kulo ibandla labantwana bakwa-Israyeli lithi ngosuku lweshumi lwalinyanga ka-Abhibhi khulumani kulo ibandla labantwana bakwa-Israyeli lithi ngosuku lweshumi lwalinyanga ka-Abhibhi bazokudla bamawundlu amazinya nekusihlwa bese bethatha igazi. Nina nobabili niyasabana. Yindaba ningaqondani kube kanye. Sibone ogobo pho. Uyaxolile. Sinqaze mfene madelothe wona. Lalelani lani nemkhanqala ezintsha. Yekelani ukulokhu nikhuluma njengabafazi nande emlonyeni. Konsiza ulapha phakathi kwenu okuyibonayo namadola acijile ukuthi sengamelana noyikhanda. Akwehle njengamanje ngikubonisa unina. Wena nje musilokhu uhamba ufaka bonke abantu. Lezi phakathi kwami nawe. Ngalokhu ufaka bonke abantu ngiyanyisa nje. Hawuze lomkhancalayo nje uthini? Wena-ke kokusiza ukuthi uvume ukwehluleka. Uye kulokhu uqoqa lonke leli quqaba langakini. Lolu vucane leli nokunuka. Hey man! Uyoze ngikhuluma amasimba la. Lalela wena. Kokusiza ukuthi uvume ukwehluleka. Usumshelisha umleminyaka unoziga kodwa lutho ukubuye nothi mfana wami. Angazi noma nduna. Ngakezwa yini lokho? Ukamkhwana. Ukuzwile lokho okusho ukuthi useyokwendela komkhwanazi mhlathi kanyoko. Kanti nje mfana wami lalela. Uma ukuthi uyazizwa ushiselwa igazi. Yezwa. Ngiyakunika imvumo. Yehla njengamanje la. Sithi ukubonisana. Yangizwa. Hey mfana wami. Hey Nsizwa. Le nto ke nifuna ukuyenza lapha ayikazi ukwenzeka. Nduna yini manje? Yimini induna la. Yini manje nduna? Nduna usujikela Yimi manje. ozosho ukuthi siyadudulana noma cha. Zinsizwa. Lithini kimi? Umlayezo ovela kulaba bhemu baseBhubesini. Bathi aziweqi ngamabele mhla nidibana naso. Cha kona kubi ngempela. Lukhulu liyeza. Komele sibe nesu ngayo yonke lento le. Kuyoba khona ukukhala nogedla kwamazinyo. Ayikho ncane. We insizwa zakithi. Esenongisiza ngakho ukuthi angifuni ukuphinde ngizwe kuthiwa khona owelele kwelasebhubesini. Mangisho njalo ngikhuluma nazo zonke iy'nsizwa. Kakhulukazi wena Zikhali. Kangisakufuni ngaphesheya. Hayi. Ngezwakala nduna. Kanti futhi elakho aliqiwa. Ngiyafunga ngiyagomela ngizokwenza konke okusemandleni nduna ukuthi ngingaleqi lakho nduna. Elakhe lokugcina nduna. Kuba kuhleke makunjalo nsizwa yakithi. Njengoba nje nale nkosazane. Yangaphesheya komfula isilotsholwe. Awusadingakali-ke wena ngale. Isingumkakho ngokusemthethweni. Okwakho nje ukuthi uhlale usemehlweni ethu. Nsizwa. Lize lingenzeki iphutha. Zanzizana, Tanzania, Zanzibar. Hey ngonyama ndoda amadoda. Ngifuna uma ufika lapha. Leya ncanga leya uyenza isitatazele. Ingene amanzi amadolweni. Itatazele nje ikubuka nje. Ingazi nokuthi yenze njani. Yezwa ndoda amadoda. Ngifuna leya nja leya izwe ngathi. Siyezwana ndoda. Wenze njani ndoda amadoda? Wangonyama ndoda amadoda. Ngoba uzohlangana nekhaya. Wena umfaka amanzi madina aqhaqhazela angazi ukuthi ilanga liyaphuma noma liyashona. Umtsheni ukuthi wena uyindoda uphuma ngale bhubesini. Ngale bhubesini akazi laba khona iva. Uzobe usiphoqile uma wangahlulwa wuye. Uqinisekise futhi ukuthi uyamqhaqhazelisa umfaka amanzi emadolweni. Ngabe siyezwana ndoda amadoda. Tanzania, Zanzisana, Tanzania, Zanzisana, Tanzania, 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 Tanzania. Oh, Zanzisana, Zanzisana, Tanzania. Ngazi le ndoda leyo ngonyama izohamba kanjani. Phela ngiyazwela ngaleya nsizwa leya. Iyashayana. Kodwa ngonyama ngiyamthemba mina ndoda. Esizozwa ngaye nduna ukuthi uhambe kanjani. Siyazi ukuthi khona impela waqhathwa. Kodwa ngala sazi ukuthi ibutho lakhona lingakanani nduna. Hey ndoda ungonyama mina ngiyamthemba waqeqeshwa yimina. Waphekwa yimina leya ndoda ngiyayithemba. Hey kwehla. Nduna. Bengathola iviyo ngayo. Angizange ngisokwazi ukwenza. Kade bebangaki? Bebengangomboya wenkomo. La siqine lo sathane. Kusho ukuthi bebebaningi ngaleyo ndlela. Bebaningi kakhulu. Uzikhala wasinda kanjalo. Ngizange ngisakwazi ukufika kuyena. Hayi fanele ehleli ilanga lakhe akwazi ukuthi aphunyuke. Ntokazi leya kwabamba phi ngampela ngoba phela angaze ngibuze ungitshela ukuthi wayithola leya ntokazi leya. Ewe ntoni. Hawu mina ngibona ngathi nje angeke uze uyithole leya ntokazi wena ngathi wazi nje la kuphela nakhona futhi sengizokuhlulwa nduna. Ngigcina kudala ngisancela ibisi mfana. Hawu nduna ngeke nduna. Qala insizwa. Usho yiphi wona insizwa ngoba insizwa iqala ngawe lapha kini. Leli khehla leli elizala wena lela. Hawu nduna ufuna ukungiqeda manje nduna. Wenzani manje nduna? Yawu nangonyama mhlathi wenja. Sengifikile ke nshandini. Esibona ukuthi uphethe ziphi. Oh, lemkhancala le, lemdidi le. Senenze nidume ngakho zinja ndini. Senigila isige sagila oyini. Nidume ngakho vele ukufaka zinja. Ngoba niyabona ukuthi nina zinja. Anisoze namelana nengu. Ibhubesi liyohlezi ngaphansi kwengomani. Zinja nasenima manje nasenima manje ayikhale ayikhale emgodoni ayikhale zinja manje ayikhale zinja Hlangana Zulu isogijima entabeni ulindwe bani na sawaphusha amava sawo emkondi bombo ushaka wayifuna insizwe engenaluba Thehlangana nsizwe hlangana nsizwe Thehlangana Zulu isogijima entabeni yaphika bengazi ukuthi uZulu ungakanani. Ushaka wayifuna insizwa eqinile nesibindi. Onyane likanjabala lezigidi ngeke. Ushaka wayifuna uZulu agcwala umhlaba. The hlangana nsizwa, hlangana nsizwa. The hlangana Zulu we. Isogijima entabeni kulindwe bani na? Sawaphusha amava sawo emkondi bombo. Ushaka wayifuna insizwa engenaluba. The hlangana nsizwa, hlangana nsizwa. The hlangana Zulu. Isogijima entabeni kulindwe bani na? Sawaphusha amava sawo emkondi bombo. Hlangana nsizwa, hlangana nsizwa, hlangana Zulu. Isogijima entabeni kulindwe bani na? Sawaphusha amava sawo emkondi.